Bhede ngibingelele. Namhlanje ngifuna sikhulume ngale nombolo yasemathuneni le. Kunezinto abantu abazenza uma kudlula umuntu emhlabeni, noma ngithi kunendlela abantu abenza ngayo uma kushona umuntu, uma lowo muntu uma kade umngani wabo, noma ey'phathe gangsterism, noma kade aziwa, noma kade isigebengu. Kunalendlela abeke benze ngayo ukuthi abafethu baserawundini, abantu akakhule nabo, ukuthi uma umuntu esedlulile emhlabeni, uma sekuwusuku lakhe lokufihlwa, uma sesilapha nje emathuneni, kunalezi zinto esike zenza, sixoshe umfundisi, sixoshe abantu, sithi abantu abamele eceleni, sifuna ukwenza usiko lethu. Usiko lokuthi uma sesilaphana senza ufokhona, nangabe yini, sikanke ithuna laphana, sishaya ama-up and set, sikhulume inombolo, sikhulumele wonke umuntu osuke la. Kunomuntu osuke esuka kubo, egqoke, egeze, ebe-right, ehlonipheke, ethi uyongcwaba. Uyafika lapha wena usuyamisa umfundisi, usuke egezile, egqoke, esekufake kahle nelokhu ney'nto zakhe laphana, ethi uyoshumayela. Usuyafika uyashumayela laphana, wena uzomtshela ukuthi wena kunosiko likamfowethu okufanele simenzele yona before ahambe emhlabeni. Lolu siko lolu, ngikhuluma ngalolu siko lokuthi umfowethu uma esephansi lapha esefakiwe, sekufanele-ke thina-ke sigide-ke, senze ama-up and set-ke, sikhulume zonke iy'nombolo, sisho umfethu ahambe kahle, simemeze phambi so-7 sithi wash. Le nto sengibuye kaningi yenzakala. Ngikhumbula omunye umngcwabo ngakithi, ngeke ngezwa le nto ikhulunywa mfethu. Khona nomunye umfethu esiye senza namavidiyo, angamuzwa ngayikhuluma ngale nto. Ngithi nami ngayibuka le nto wayikhuluma, ngayithanda nami no, kofanele ukuthi ngelinye ilanga ngikhulume ngayo le nto, ngoba ngakithi isanda kwenzakala le nto. Kunomunye ubhuti ngakithi osanda kudlula emhlabeni, cabanga ukuthi unyaka odlule, seku-late kanje, esahamba nje sawombeka endaweni yokufihla umfethu. Ngosuku wayifihla ngalo sayenza le nto, but mina akaze ngiyenze. Abafethu bayenza le nto, abanye beyenza ngotshwala, sebedakwe utshwala, bayohlangana bamemeza ohoshi laphana, bekhuluma yonke into. Ngase ngiyibuza ukuthi ngalesikhathi wenza le nto, lo munye umuntu osuke eyibuka le nto le, yini akayifundayo? Yini le okufanele ayazi ngalo muntu oshonile? Kahle kahle labantu bonke abasuke begcwela la bezobuka noma bezofihla noma behambela umngcwabo, bengomakhelwane, bemosha iy'khathi zabo, beziningi into abangazenza uzokwenza le nto le. Lo mthetho lo uqhamukaphi? Ngoba nasenombolweni ngiye ngaboshwa, ngashaya inombolo, sengize ngaphandle. Akukho la khona engangatshelwa khona ngethuna, kuthiwa mhla kudlula umfethu oyedwa wethu uhambe seyithuneni, sigide simvalelise. Kuwusiko la wonke umuntu osuke khona kulowo mngcwabo somvala, sobasusa. Kofuneka bebone ngathi ukuthi ithi iy'gebengu zasendaweni, umfethu ubesigebengu. Kahle kahle sirepresent umfethu, kahle kahle kwanathi sesitshe ukuthi sizigebengu, sitshela umphakathi ugcwele ukuthi umfethu ubeyisigebengu. Kahle kahle sesisho lokho emphakathini, ukuthi kahle kahle sitshela umphakathi nabantu abahambela umngcwabo. Abanye basuke besuke ey'ndaweni ey'kude, sizobatshela abasebela ukuthi kahle kahle isigebengu lesi esisigqibayo la. Ngifisa ukubuza abafisa abayenza futhi sidogqiba isigebengu la. Azizile ukuzongcwaba umngcwabo, ngicabanga ukuthi noma sikhula into eyayihloniphekile, ingahanjwa ngisho zingane. Uma sokwazi ukumemeza sisho washo, siqhumisa ibhamu yonke le nto, kuphi sitshela bantu, sithi sitshela umphakathi ukuthi kwanathi sizigebengu. Njengoba kunabantu la emhlabeni abangahilile, engaze belapheke ey'nhliziyweni zabo, abalimala, belinyazwa yibo ubunombolo, abanye baheyitheka ngaphakathi ejele. Kunabantu ejele abalimala ey'tokisini, abahlukumezeka. Wena lowo muntu lowo ngosuku kufanele ahambe ngaloyo ngcwaba, wena uyafika uzovala bona, uzonkanka ithuna, uzokhuluma washo. Uthini lo muntu owahlukumezeka ejele ngenxa yento oyikhulumayo? Uthini lo muntu oswele ilunga lomndeni ongenalo ngale nto oyikhulumayo? Uthini lo muntu owalinyazwa ngale nto oyikhulumayo? Uthini lo mphakathi ozelana ngale nto eniyikhulumayo? Kahle kahle nibatshela ukuthi nina nizigebengu. Nisuke nithini kubantu laba suke behambela umngcwabo ngalesikhathi usho wena ukuthi wena yosha? Angiyiphasisi leyo nto, ayikho leyo nto leyo. Ngifisa abantu bazi ukuthi leyo nto into engekho leyo, ngisho ungahamba uye kuyiphi indawo, akekho umuntu noma embhalweni noma enombolweni la kuthiwa khona mhla ishonile siyokwenza. Alukho lolu suku.
lela siko lola siko bayi-create-ele nje abantu ngey'godi yabo, kwagcina kuyisitayela ukuthi ubani nobani siyokwenza ngakithi, njengoba abaye bengasakwenzi ngenombolo. Even ngisho umuntu eshone ngokuthi beyisidakwa sesiyophuza utshwala emngcwabeni yonke ethuneni elibeni. Uma kade kwazi, uma kade phathi isibhamu sophathi isibhamu edubule, ifana naleyo nto lento yenombolo. So nabo sebeyi-create-ile sebenze okwabo kwenombolo ukuthi umuntu uma kade eboshiwe funa sikhulume inombolo. Usho ukuthi wena lo muntu lo mayisuka la emhlabeni ezulwini funa ehambe nenombolo, ehambe egcwele o6 no8 la ekhanda yoqobolela uNkulunkulu phezulu. Kahlahle nokuthi wena akafike lapha uNkulunkulu afika aqobola aqhamuke ngedolo esithi yes bra God. Esethi esephamisa o8. Ethi ingakanani bra God. Usho njalo wena. Uthi inombolo yasezulwini ebusayo. Kahlahle uhlanganisa inombolo neBhayibheli. Uma sibeka umuntu lapha so semncengela ngokweBhayibheli. Sithi uNkulunkulu noma ngabone kangakanani emhlabeni, kodwa ke namhlanje sithi umamukele ngezandla ezifudumele uzumgcine. Wena uphikisa lawo mazwi wena uthi wona gqosha. Ayihambe zokhala nasezulwini gqosha naphezulu zikhala emhlabeni naphezulu efike ezikhaya. Ngifisa ngabe leyo nto singayiyeka. Leyo nto leyo ngiyafisa ukuthi nje umqondo wangathi singaphuma kuyona ngoba nasembhalweni ayikho. Wena osukubuka leyo nto abantu bezwa ngifuna ukuthi wazi la ngapha ukuthi ayikho leyo nto. Futhi leyo nto ayichazi. Ayikho umuntu oyamchaza nokuthi wakwathi ukuthi lento bangichaza amasebenza kanje. Into engekho engavumelekile eshiya abantu beconfuse nje emngcwabeni. Leyo nto ikwenza ukuthi abantu noma beze kumgcwabo mhlase uma sebeqedile ngomgcwabo behambe nezinye ingqondo aleza beze ngazo. Uma umuntu kade niyofihla umuntu nihamba nifike nikhale noma senikhala umzimba ufike ubuye ungavumi ukhombisa ubusemncwabeni uhlonipha uhlale nakini usho ukuthi yazi uhambe kahle. Uzohamba kanjani kumuntu kahle abantu bebuya bekhuluma ukuthi hey ngimbonile uMapitch ephuma so7 mase sibuya ngale kuyofihla umuntu sibuya sesiyatrenda sekukhulunywa ngathi kukhohliwe umncwabo nokuthi umuntu usimbeke kanjani. Abantu abasabuza ngomncwabo ukuthi umncwabo uhambe kanjani, sebebuza ngani ukuthi obade bezwe ukuthi lapha nina kahle kahle nivala ngisho umncwabo nenifuna kutrende lento yenombolo lana la ingekho khona. Senithatha inombolo ngesusa ejele senifaka emangcwabeni ke manje. Senishaya emncwabeni la kufuze ngabe khona sihlonipha khona ukugcina umuntu esehamba. Nina nalapho niyayifaka. Bengifisa abantu noma ngabe bedlulelwa yifu noma kukhona isimo esivelayo emakubo kuthi nangelinye ilanga uma kukhona abantu abayofisa abenza lento noma abafisa ukwenza lento ungakuvuma uma kukini. Umuntu yokwenza kubo uyena umuntu ofuna kasho ukuthi mina mama mhla ngishonile ngoyikhulumela ayibhokele naye ayikhulumela. Ungayithathi lento yoyenza emzini yabantu la ngeke kukhena kini ongekuyenza njengoba abanye babe beyenza omunye ngeke ayenze kubo ngeke yenziwe kubo. Mhla kuhambeyo yena ngeke yenziwe kubo uyenza kini. Bengifisa ukuthi ke noma ngabe seniyazi ukuthi okay umuntu odlulile emhlabeni wakini ubeboshiwe ningakuvumi. So ngomane bekwenze ngenkani noma bekwenze after party noma bekwenze sebebodwa ke but ungakuvumi lapha emalibeni uma umuntu osenombeka endlini yakhe yokugcina ningakuvumi ukuthi nivumele abantu ukuthi bezokhuluma inombolo ngoba leyo nto iyalulaza ayikho right yenza nalowo osuke size ngaye lana engakutholi ukuphuma indlela engisuke ngibona ngayo edela amacala amona lendlela ayihambayo. Lowo muntu usuke sephumile usengasadungitshela indaba zenombolo kusuke sekuyena noNkulunkulu wakhe thina sesiselelana nomzimba okuwona sesizofihla suke singakudingi lokho suke sizokutshela nisho washo akukho kahle inombolo akaze yaba inhle la ngaphandle mhlawumbe inombolo ingcono ngaphakathi ejele la ngaphandle akaze yaba inhle. Ngisho ngabe uyisebenzisa apha ayikho yinhle nje akukho la ngaphandle kuvumele khona inombolo. Ngifisa usingakwenzi lokho. Ngiyabonga.